Hey guys, welcome to Unicorn Mic. We are your host with the most, Ibana Mpungose, and Amahle Pungose. so we are not alone. We are with D1. the only Drum roll, please. Siyabonga Mpungose. So guys, by the way, this is the only chance esitholayo ukuthi simbize ngegama. Yeah. So sisazolisho nje, usazolizwa and lisazophuma. Emhlona yambo. Cha buka, Yeah. wena mangasithi uthola ichance manje ubiza umzali wakho ngegama. Yeah. Ngeke uzusebenzise ngendlela ehlelekile ngendlela yokuthi abo manje uyali overdose manje. I mean, ngisazoshoshema. Yeah. Wena ubona kanjani? Sazomnandi, siyabonga lishuna. Yabo sozothi siyazoza. Yabo uthi siyazoza bemasiya lapho. Wena uthi Uzana umfetela lento. Kumbe ngazi beke ngize ngivuma ukuza kule podcast. Kade lokhu lithi ngifuna uku-interview kanti bengifuna ukuzongibisa ngegama nje kuphela. masiya lapho. Ngiyavuma la uzothi. Yabo. Alright, yeah. So, besacela ukuthi uyi-introduce nje. Okay. Ababukeli. Alright, igama lami nguSiyabonga, ngingowakwaMpungose endaweni ebizwa ngokuthi kuseMpophomeni, nakuyilapho ke umuntu akwazi ukuthi akhulele khona, ngisho njalo ngikhulele khona. Empophomeni yendaweni enjani mina ngididayela. Kuneyinkomo kodwa kuthiwa isekazi. I Yeah. understand. Mina ngaye ngi-understand. Inkomo Yeah. Ihlakana nekazi. Okay. Impophomeni indawo before kube ilokishi, ake ngichaza nje. Kwakuyiplazi lomlungu. So, okwakuthiwa uGayi. Ingakho abantu abadala bethi mabesibona ngiyakutshela. Ingakho abantu abadala mabebona bethi niqhamuka kaGayi because kwakuyiplazi. After iplazi kwasuswa abantu besuswa yabona isekunedam khona eMidmadam. Basuswa from Midmadam. Sasingazalwa nathi basuswa from Midmadam bazolethwa la eMpophomeni kwakhiwa khona ilokishi la developer. So from lapho ke so kuyenzeka ukuthi uthole kusekhona abantu abayifuyile inkomo kodwa seziya ngokuphelelwa na indawo nazo seziyaphela ziba khona mawusangena ziba khona la kwezinye indawo kodwa kancane izogcina iphelile hayi ukuthi ilokishi uqala ngalokho ukuthi inkomo. Istand selokishi. yeah So, awu bafethu niqala nje niqala senifuna ukuqala kweejab no ngimdala I'm old enough ake ngisho njalo yeah ngimdala nje phela Okay. Yeah. Usufikile ko40 noma usukwama early 30s. uyazi nesizathu esenza ukuthi ngingathanda ukusho iminyaka abantu abaningi abazi kahle hle iminyaka yami abantu engikhule nabo baseMpophomeni but abantu bakwi social media nabantu abangazi ngokwe radio noma yini kunezathu zokuthi bangiphe eminye iminyaka so babengibona abantu bangiminyaka emidala kakhulu kuneyami because ngaqala ukuthi ngizwakala eradioweni at the age of 20 so mawuna 20 years usuzwakala eradioweni for years and years so umuntu okulalele wazi ukuthi wawusuvele mhlawumbe umdala ngaleso sikhathi so ilokho mina for now engingakwazi ukuthi ngikudlulise kunina bobabili bobaqeda yeah Oh, sengiyabona. Ufuna ukuthi kube ngathi mdala kanti awukho mdala. cha, akekho mdala. Yabo. Mncane. Akekho mncane. lapho kusho bani kusho abantu abaneminyaka emncane kanje Kodwa mina ngangitsho kodwa mina ngikubona una 41 ngoba yakubona ukuthi last time wayena 40 manje usena 41. akunandaba noma iphi iminyaka ongiphayo kuzoyithatha kodwa anginawo lo ya 41 osizosho lapha ku social media kodwa ke ngikhona ngijabulela ukuba nani ngiyafisa ukwazi yini nenifuna ukizwa ngami ngakake ngilaleleke ya Kuningi. yaqala ngizwe yini Kwasho lo wena. Siyabonga Mpungose. yeah Siyabonga Mpungose. Awusho sisi? siyabonga Mpungose ejabula nje manje beyitholele namhlanje la kumina ya yes Okay, so mina mhlambe nawe uyafuna ukwazi but mina ngokwami bengifuna ukwazi ukuthi awufuna ukuba yini masundala. Mase ngimdala uyazi ukuthi mangase ngimtshele ngibe honest kunina ngikhuluma iqiniso from a primary akaze ngibe nento
engime kuyona into engangiyikhumbula kahle ukuthi ngangakufuni ukusebenza I'm telling you ngangingasho mina ukuthi ngifuna ukusebenza yabo ngangigcina nginenkinga yokuthi makuthiwa phamisana ngizoba yini makusomdala ngiphamise for the sake of futhi ngiphamisela ukuthi ngizobuthisha ngizoba yini but into engiyikhumbulayo engiyaziyo ngami from uma grade aphansi nabantu ababefunda namba ngakutshela ngangihlezi ngikwizinto ezine entertainment ngangihlezi ngiyipictureisha ngathi ngizovela ku TV noma ngizobonakala radio ngizozwakala radio noma ngizobonakala ephepheni into engiyenza manje ayichelelene kakhulu nami kodwa akaze ngiyibone nje mina ngivuka ekseni ngiye emsebenzini ngiphuma ngo4 ntambama ngiphatha isikhaftini ayi engqondweni nami ayazi bekhona but ngokwesikole ngoba esikoleni sasiphoqelele thina ukukhula kwethu awuthi makumele usho uzobini okumele uthi uzobuthisha unesi iphoyisa udokotela kwakunento ezibekiwe kuphela okuzutshela umuntu ukuthi uzongena kwi creative industry wayizothi yini leyo eyenzeka kanjani so that's why ngisho ukuthi angaze ngibe clear kodwa angiclear ukuthi ngifuna ukuba umuntu oyi public figure ngineshonga lokho. Okay. Ka grade 1 wena wawungazi ufuna ukuba yini? No. I-point yami wena amahle not ukuthi ngangingazi ukuthi ngifuna ukuba yini. Let's say mawufunda igrade ephansi ne kuthiwa uzoba yini masomdala so wazi ukuthi eclassini ushayelwe ihlombe mawuzothi ngifuna ukuba uthisha ne ngifuna ukuba iphoyisa ngifuna ukuba udokotela wonke umuntu uthishwa expecta lokho so nami ngangigcina ngisho izinto ngoba ngenzela ukuthi nami kudlulwe kumina kodwa deep down kumina into engiyikhumbula kahle ngina 11 years ngase ngithanda umusic ngalendlela ukuthi there was a time la ngihamba khona noma edrobheni ezothenga wangibuza ukuthi angithengele iskipa sokugqoka ngifuna icabanga kahle lento ungithengele iskipa ngalesikhathi into eyidlisile kuthina o double mesorize iskipa noma icassette kwakufana nokuthenga iCD noma uthenga umusic video yabo umculo lo othize sengigqoka nami sengikhohliwe nanokuthi aniyazi lezi zinto enkulu nazi nane CD but ngakhetha ngachoose between umusic noma ngithengela iskip so uma umuntu ekwi age yenu wazi ukuthi uzothanda itoys noma yini mina ngachoose ukuthi ngisacela ngithengela icassette because kwakune artist engalithanda kakhulu ngaleso sikhathi engangidlala lona engangiphila lona engangiyibona nje mase ngimdala ukuthi ngifuna ukufana naye ngifuna ukuba uyena empilweni yami so then I choose ukuthi ngitshela uma ukuthi hey ma sacela ukuthi ungithengele ngithengele iskip ngicela ungithengele icassette and lo mfuli ngiyase nifuna interested ukumazi uzola 7 so ngangiyibona nguzola 7 nje ku TV awumazi ngiyamazi ke mina le kancane siyafela yazazenga ay ayicula kakhulu uma lo ngobedelele uzola kancane siyafela ngoba uthatha khona ngobe yazola ethi lo bathatha ikhafa sesiyafela so ngakithi bangihamba la kwesikhathi emotweni ngidlale leyo ngoma but uzola abanye babantu emhlabeni na South Africa nenye history engikholwayo mina ukuthi even nani esikoleni kufanele ukuthi nifundiswe ngozola ozola 7 babe part of ilokhuzana izinto enifunda ngazo esikoleni because that guy into ayenza wayi artist ecula and wahlukanisa unyaka 2001 nani ngakacatsha ngisho ukuthi no NP but uzola into ayenza wayi influential wayikhandela abantu izindlu ekhanda ibhedlela so into oyenza wawubhala if uzola 7 wayiphila ngalesikhathi eniphila kusona wawumbhalela iphupho lakho kanje ubhale and then basenda incwadi uzola 7 bese mhlambe for example uthi wena ufuna ukucula kwi stage esikhulu noma ufuna ukudlala kwi TV noma ufuna ukwenzani wawubhalela uzola and then uzola 7 afunda incwadi yakho bese fike nama camera ezokufezela iphupho lakho so there is a song ethi Don't Cry yazola le don't cry uyabo so leyo ntombazane yayifonela uzola imtshela ukuthi inephupho lokucula iopera music uzola wayilanda uyifaka e-studio nibuka kwi TV uthola ntambama ngolesine silele sibuka i-TV sifuna ukubona uzola ukuthi usiza umuntu kanjani o else imphakathi umfonela uthi asinayo iclinic kule ndawo esiphila kuyona zola 7 sacela ukuthi usithole iclinic uzola kwayenza wayifeza amaphupho within 3 days so mawufuna iclinic wayifonela abantu ukutholakala isite kukhandwa iclinic so kunento eziningi ezenziwa uzola 7 and then thina kuleso sikhathi the only thing angiyibuka ukuthi even ugogo it's funny ukuthi share ugogo nani ugogo wenu ugogo wami wayengibiza ngidlala eminyanga athi nango uzola wakho seyakhuluma lapha kwi TV so lethi ngikwazi ukubona izinto ayikade ezenza so everything cathi nani nike nibone mase ngihamba nami sengenza izinto zemphakathi ezinye
engahlangene nepoetry ukuthi zizalwa ukuthi khona umuntu waye inspiration esasibukela kuyena. Hayi nathi samdinga. Leni iphupho lami elingakanani. Kuzumba sephupho. Nami ngiyamdinga. Usakwenza namanje lokho? Ngokwe industry more especially nina seniqala ukungena kuyona nikule age industry nezinto zakhona engengene kuzona kuma details but akuhambanga kahle ngokwe industry kwaba khona izinto ezidicelela phansi igama lakhe you know now mawena umsebenzi emihle emphathini zoba khona abantu abazofuna ukuba nokubeka ama stories athize bathi uyayitshela ibanathi uyayitshela amahle or else usenza ukuthi nokuthi so that igama lakho litrackeke kodwa ayikhona ngempela till today mina I still believe in him and ngidlala music wakhe and ziningi kakhulu into esasibona it's just that namhlanje sesenza izinto e social media ngalesi yasikhathi wayizenza ubhalele ku SABC wanihlale lonke nifamily ntambama so nilindele ukubona izola 7 uzosiza khona wakwamzomfonela wathi akazadle e restaurant nge fork and knife uzola wayengakhethi ukuthi lelo phupho lincane wayibuya afika ahlale nawe phansi akulokhuzana it's funny ukuthi wena ongidelela la uthi kancane siyavela akayipost ivideo ayithatha uzola nawe ayiposta ehlekethe ilengane so ehleke indlela wenza ngapha but nje yeah omunye wabantu ababe bakhulu kakhulu eSouth Africa. Mina ngiyayibona ivision like you unayi impact empilweni yakho ukuthi even the way wenza ngayo makusho ukuthi wayenzani I can like ngina picture yakhe based on what lento eshow yabo because like ngiyakubona ukuthi okay izinto wenza izinto that are like outside poetry and whatnot and kuright ukuthi nibe nabantu abanjalo yabo empilweni zenu and I want to ask ukuthi esikoleni like what kind of a child or ngasho ukuthi weyona like khona ama-net khona ama-class clowns khona ama-teacher wawuyini iyahlekisa le manje inkinga ukuthi kwenteyo le story ngizosishare ukuthi akufuni ngoba nina nibukela kule 20 exizenzayo noma ngiyalibalekela lelo qiniso kodwa ndiyathanda ngikubona manje ngihamba nani ukuthi kushintsha yonke into nilala nikalele ngoba nizihamba nani but nina kuyomela nenze ngendlela ehlukile mina ngihlupha esikoleni a lot like ngangihlupha nganginote esikoleni kwakuhlala kuhlekwe esikoleni umuntu wafunda nami obuka le podcast uzonitshela mina ngihlekisa i-comedian lesikole like mfethu ngangishinto emuva kuhleka isikole sonke ngilo mfundi lo ohluphayo nje ukhuzwa impungose kangangokuthi ngakaza fail indlela lokuzala but it's funny ke because my brother uPilani ubhuti womdala ubaba wakho yeso waye hlakaniphile ehluphe ethule esikoleni mina ohluphayo kakhulu so omunye uyahlupha kakuhle sizoba nalento uPilani wakini wayengayenzi lento yenzayo and uPilani wayenza kube difficult ngoba noma ungathola liphi mark esikoleni kwakuzothi uPilani wakini wayiphasa kakhulu kabi uPilani wakini so uyayingekile lokho okwenza ngayo engagqiba liyalo kuzani but ngangiyomunye abantu kanjalo kodwa umehluko engingawumela namanje kumuntu obukayo nothisha ababesifundisa because basaphila namanje sasingadeleli angathi umeyizwa into lo mfundi engikhuluma ngaye wayethanda ucomic esikoleni kodwa akekho uthisha ongambeka lapha phambi kwami namhlanje athi ngangiyisixhwanxhwango noma ngangingane abakhathele bacasulayo nenjalo so ileli comedian leli kwabona uthisha ababeze belibize yabo so mina mfethu angazokwenzela kanjani ama examples ngami eclassini mina ngilo ozovela abuza umbuzo ngamabombi yabona so ngizosukumisa khona nje kufanele ngikhoboza omunye umngane wami kuthiwa umonwe eclassini sathi sifunda ke sitshelwa igeography ukuthi umhlaba uyaspina kanjani bese uthola sesizwile ukuchazelekile uyayizwa lento isho kodwa ngisukuma eclassini ngithi ma'am ngicela ukubuza mona ngicela usukuma mona bese ngithi mona imisa nje isandla simisa nje ukuthi ma'am ngicela ukubuza uma umona ngamisa kanje ekseni ngingabuya ntambama engasabhekile lesebhekele yabo so kwakuba nje ilawo ma moments anjalo eclassini thola ukuthi makuthiwa ngihambe ngopresenter ngikwazi ukuimitate uthisha ngimlingisele khona uthisha wethu wesiZulu thisha Madlala uprincipal wesikole njaba wakwafika lapha phambili uthi wayenendlela akhuluma ngayo kodwa yena engazi ukuthi mina ngikwazi ukumlingisela ngqongqonqo njenganaye so kwathiwa ngopresent esiZulwini kanjalo ngipresent ngeshwa ngaya phambili ngakhuluma ke accent yakhe nagendlela ezakaka ngathi mina kunento ebizwa ngokuthi yishwa so everyone eclassini uyahleka but useyakabona ukuthi ngilingisela yena yabo leyo nto leyo ukuthi ishwa akuyona into evele iqhamuke so everyone was laughing ethi lokuzani manje uthe so wayemuntu ongahleki but that day
wahlule kuyibamba ngoba kodwa ngane yaphunyuka se ulingisela wena wavela wahluleka usewahleka nani but ngizamukela lapho ukuthi ngangilo othanda ukwenza lezi zinto ezinjalo and even now nani niyazi ukuthi yebo ngiyadinwa yebo ngiyacasuka yebo nisatshiswa kami kuthiwa kuzotshelwa mina but angisiyi umuntu o difficult kangako ngumuntu enazi ukuthi kukhulumeka kakhulu kalula manje ngizokhuluma nami ngumuntu ounderstand izinto ngendlela ehlukile ngumuntu ounderstandayo ukuthi ingane kumele behave kanjani and mase sengiyikhulumile into kumele ishintshe kanjani but ama jokes nani into yami nje ya forever namanje la ngikhona imini osuke ezokwenza izinto zenzeke kanjani zonke lezi zinto echazayo kasho ukuthi namanje usangazenza kodwa vele usazenza usho ama jokes akho ngikuhleke hey uyobona umuntu ehleka but like imagine yeah into enga-understand esikoleni ma uyi-class clown bakuthatha kancane yes like banelento othisho ukuthi wena ngeke uzophumelele kanjani babengazisho izinto ekanjalo kwena mina ngiyazazi amahle lezo zinto kukaningi ngiyithola kodwa futhi at the same time ngumuntu okay ake ngithi konke lokhu kuba i-clown kakhulu uyazi ngani ziyadelela esikoleni uyazi ukuthi khona lento yebullying mina ke I'm the only person wafunda isikole wazoyiqeda okwazi ukuyidefend akekho umuntu ongama eclassini athi wakwagwara mina okanye wakwadelela mina kwahlekwa mina ngiyayidefenda ngaso sonke isikhathi so ngangikanjalo but ke futhi at the same time kukhona izinto ezazenzeka ngokwezimo nangokwe-background sasikade siphuma kuyona ngenhlanhla nina nikhula izinto sesikwazi ukunenzela zona but for us it was so difficult yabo ezinye izinto mawungapictureisha ikhaya uphuma kulona njengamanje the only person wayekade esebenza kwakukho kumoto because uma washeshwashona and then sakhula sihlala so kwakusebenza into edwa sebenza efamily futhi naye and then sihleli nogogo uyayizwa leyo nto ekhaya gogo ayingayiholi impesheni futhi kukhula thina because ugogo nyaka omncane and then uyabona ke leyo nto enjalo ukuthi isimo difficult nibaningi nabazukulu nani uphuma kwi background engekho right I still remember nje ukuthi ngenza ugrade 11 sinabafowethu saxoshwa because kwakufanele school fees so uxoshwa kuthina ungabhali ngaxoshwa school fees lapho school fees saso 300 rand kwakuthiwa kuyabiza esikoleni ngangifunda kusona because ku 300 rand the whole year so difficult ukuthola lo 300 rand ngangawukhokha ngangawabhala uJune wonke kuyabhalwa ama exams mina ngibhali because yayizinto engizoyichaza ngixoshiwe ngisesikoleni so obvious ama results azophuma ekupheleni konyaka wazoba right and nga discover ukuthi ngomunye wabantu ababephuma impela ekhaya elalithanda ukubaphuwa kuleso sikhathi ngoba mawuthi uyabuka bonke babuya bayikhokha imali yesikole the only person wagcina salile ngayikhokhile kwakuyimina so kwakuba nenalezo nkingane ezincane after that kodwa ke now let's khona akubhedi impilo ethu yakwazi ukuthi ihlangane yeah kodwa sisqueel manje muzongibhedela yeah ngisqueel sani wena muzongibhedela lo ibillionaire ayinane billionaire izillion shamasudaba ukuthatha block angasi uyakunayo imali mfethu akunayo imali shasethi kodwa izinto ezincane ekumele ngizenze nekwazi ukungijabulisa ngiyakwazi ukuzenza but angabi nale mali engicabanga ukuthi ngifanele ukuthi ngibe nayo ufanele ukuba nayo iphi imali mfethu ekugcineni kwakho konke impilo kumele ibe lula ilokho into engishoyo ukuthi impilo kumele ibe difficult akumele nani kube khona izinto enithi manje niyayicela even though umthetho uhlezi umile kodwa kumele kwazi ukuthi zenzeke kalula kanjalo but so ufane nangcono ngoba ngisho ukuthi environment nini enikhule ngaphansi kwayo seningcono when you look around okanye nibuke ezinye izingane izimo eziphuma kuzona niyazi ezikoleni enifunda kuzona khona ingane eziphuma ezimene ngekho right but so far wonke umuntu uhlezi empilweni ekufuna kodwa into engihlezi ngijabulela kakhulu ukuthi ngine family right stable uma ulalela ama issues amanye ama families ayikho le bond ekhona lapha kwi family esiphuma kuyona ekhaya uya dealing with izinto ezincane abasita ifamily athi xabene wakwezwa umsindo ekhaya yabona uma ungacabanga thina nje sonke sabantu abadala wakwangibona kuthiwa ngixabana noAmend ekhaya wakungizwa kuthiwa sixabene noPhilani asibhekani sixabene noSando asifunani nakubonani yayizinto engisho so yes kunama jokes yabo ifamily yabo enjalo le niphuma kuyona so enye izinto engisho ukuthi I really love ifamily yethu lokho kunye obvious sohlezi sikufisa but ngeze ngisho ukuthi uma ngibuka ngaphandle noma ngibuka eminye imindeni kuyaye ngisho ukuthi mina ngiphuma kwi-family right nani ingane as right nezenza kahle bafethu sondelana kancane emic-ini ya manje mawufuna ukwenza like ipoetry ufundelana euniversity
Okay, ake ngichaze kanje i-poetry alone mina advice yami I understand ukuthi bakhona o performing drama nani kuzo zonke lezi zinto kodwa into nje nge-poetry ngithi gift mina. So I'm glad ukuthi ngiphila kahle kangaka ngiphila ngegift yami. I-gift poetry ilokho nganizwa nje ningilinganisela ke kenkondlo yami but i-gift iqala kumele ube nesiphiwo kuqala and then ke lokho okufundela sukuwenza wazi ukuthi olayini ubafaka kanjani ukuthi ukwenza kanjani but it's just a gift and ephinde ibe hobby. Can you imagine ukhokhelelwa ihobby yakho oyithandayo iyona nto nami engingayisho ke nami from my side. So waqala nje ukuba kwama-radio njengani ogogo bayakulalela bathi cela ukhona nje baningi abakusupportayo. No eradweni nakhona bafethu mangixoxa story sami sokuya eradweni so ngangena kwi-competition eyayibekiwe ya 10,000 rand eyayisemarisburg. Fast forward ngavela phuma number 1 siqhathiwe sisonke nosonkondlo kwayimina owinayo 10,000 ngaphumelela. After that bangi-invite ukukhozi mina ngumuntu onjani ohleze ezocabanga izinto ejulile ngaphezulu kwendlela asuke kuyona kanjani. Ngiyakhumbula nje day 1 ngifika ekhosini ngathi ayithi everyone I-invite lapho ekhosini mina ngathi angiqhamuke ne-strategy angisho inkondlo ezokhuluma ngabasakazi basokhosini. Bonke abantu mabefika la eradweni bebefika besho nanoma yini mina ngavele ngathi angenze ngayenza ngabo kwakunongi ungizwe emchunu wayisasakaza okhosini olinda sibiya abamsakaza okhosini Dudukhoza enginayo nesebenza la no manje kumina sesihlale naye iminyaka so mina athi mangena athi vula indlebe zowungizwe ngokwamchunu namazwama isiminyaminya ukwazi ukulinda ubona sibiya tjatha nanto ugodo khona uzokwazi ukuzociya Dudukhoza something ezokwenza ujabule so ngaphalite ba interested ukwasho ukuthi nobhudelate bongani mavusa ehleze isho ukuthi impilo yami yonke ke waba ne role enkulu because wayisithanda lo brasa sihamba naye imicimbi esifaka endaweni so wonke ama opportunities ngicabanga nje ngawathola ngaye mina yazi ngisurprise yeah yabo mina athi niyamanje asimkhombise iphom yethu esithandayo le ahleze yenza lethi imokhetha yiphasi ka le iyiphi le ngasamba uthenga isinkwa lethi Mark ithi vuka geza qoka dala ngiyakuthuma esho sekuwena vuka geza qoba qoba hamba emsebenzini uyasebenza awukho umsebenzi uyasebenza phela ukukhumbula hamba emsebenzini ngiyakthuma empumeleleni empumelelo kodwa isinto sasikhona Thiwa lalela ngiyacela mina ngamuzwa kahle ngayilalela thiwa vuka geza qoka ngiyakuthuma phambili ngempumelelweni angazi ubuye ngazi nayi ngithanda nafisa ngithanda lapho uzoya esikoleni lapho uzofica uthisha akutshele into ayaziyo mase nawe uyaphendula uzokutshela okuthile nawe umtshele okuthile umbuze umphendule niphendulani nibuzani yabo nje uzokubuza okuthile angeke angazi ngilalelisise kahle angazikhale sami esicathu baba Lethi le abalumekazi ethi nabo ngibuye ngibancinze nabo ngibuye ngibancinze ngoba nazadelela ngibeke isandla kwani ngiyangidelela ngibe ngigeza ngazi kanjani wiqiqi senginomuzi nginemoto ngimlande yini umalumekazi angazi ngimlande noma ngingamlandi uthi yakayidumisa imoto ngadlula phaka manje bathi kusela ukuthi vum kanje Chera gamdina des. washo njalo Awe ma. Yazi bafethu ngiyakhala azumhlungise. Kumbe ngabeke ngivuma uku-interview le interview le. Imoto kayenza njani?
Athi vroom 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 kanje. Babe lapho khona kanje ekukhula mina nabo salungibhedela la. Kodwa ngempela imoto yakhe Ithi ikhotha uba nekopha masikuthiwa imoto masiyafika bese kuba nalento ethi oh kanti ngathi ngathi ama diamonds amancane. Tshela kama stand samo. Cela usolo yona. Okay. Ngicela kuze ngaphinde ngisho into engayazi ngisho mina. Ithi mntanami ngiyakuthuma. Mntanami ngiyathuma. Vuka geza gcoba gqoka ngiyaphuthuma ngiyakuthuma izolo amagama ayavumelana ngiyaphuthuma ngiyakuthuma ngimdala imini umzali uma ufika lapha engikuthume khona unganaka ukuthi ukuthume ngakunikanga imali ngoba kubasebenzelanga abanye abazali ababethuma izingane zabo kule ndawo kodwa phambili bebe beqhuba imali ngifuna ukukuthuma ukuthi uyongithengela izikhati ayizembubhiso kodwa empilweni yakho uzoba isibusiso ngoba zizobusizo ngakho ngicela ukuthi ungisiza hlonipha uyihlo nenyoka usuku zakho zizokwandiswa mntanami ngiyavuma kukude lapha engikuthuma khona ngiyenzeka ukuthi ngoba kuthuma manje kuseni uzubuye ntambama nelanga seliyoshona kungenzeka ukuthi khona ufice kukhona izikhokho zakhona wena ungalaleli bona uma wenze kahle ngiyakuthembisa uyoba noma yini ofuna ukubiyona ngifuna ungiyelele esikoleni uzofica umunye umuntu abathi uthisha efundisa othi akabe ngangami noma ngamone ngenasithunzi kunami kodwa wena uyokusiza ukumhlonipha nokumazisa ngoba lo muntu uphethe ulwazi oluqukethe ikusasa lakho lonke umvumela umekusiza akadingi izinto eziningi uthisha ngoba kukhona afika akutshele khona bese ecela wena ukuthi umtshele khona lokho akutshele khona bese umtshela khona ngendlela ekuyiyona yona bese kubhalela ipheshana loludluli ephambili ngoba ushaye khona siyabonga buko sinjalo ukutshela khona nawe usho khona lokho akutshele khona kunama opposite amangani kuthiwa yena ama rhyming words yes ama rhyming words ukutshele khona yebo kanjani ngoba mawuyilalela kahle lento ithi uthisha ukhona afika akutshele khona bese ecela wena ukuthi umtshele khona lokhu akutshele khona bese wena umtshela khona ngendlela ekuyiyona yona bese kubhalela ipheshana lodlulu ephambili ngoba ushaye khona kusho ukuthi usuphasile so uthisha mawusiyenze kahle lento abekutshela yona nawe wamtshela ngendlela abekutshele ngayo uzokubhalela ipheshana lodlulu ephambili ngoba ushaye khona kusho ukuthi uphasi lo inkondlo yami ngomthetho ichaza lo yonke lento ebenisho ukuthenga isinkwa nogijima kanje nje ngiyazi mina ngiyacabanga wrong ngisho sithola ashaya ngakhona yeah so yeah baba lo muntu owajayela ukuperforma naye yeah ubaba usicelo yeah like wamfaka kanjani ukuthi aza performe nje okay asenze nje usicelo nami noAmanda noPhilani sibe nesikhathi esanele kakhulu sokuhlala ndawonye ne sihlala espace nesodwa and for uPhilani ohamba euniversity sicela uhamba hlala eThekwini and stuff but there was a bond ngingathi sisahlala endlini ekhaya noma yabo and then mina mase sengiqalile ngenza ama performances usicela uma engifonela athola ukuthi ngenza vele uperforma ngakuleli side eseThekwini naye abhaleke ngale kuleli side elingale wena sofana ukuthi sothi ngiyafika eThekwini kwi poetry session ngingena nosicelo naye uzoperforma kwi competition enye mina engizojaja kuyona I'm like mfethu ngoba mina vele sengiyaphanda futhi yabo seziyavuleka indlela for me ngijoyine buye ekhaya uzongijoyina because bese hlala eThekwini buye ekhaya zala uma wethu zala bawethu buya uze ekhaya sikhule izinto eyodwa I'm like buye ekhaya so perform ndawo sayizama ke inkonzo konke sasiyenzile ethi yes ngiyavuma yoma iCute X yabo sihlanganisa aziyaqinisa ibonda on it to find ukuthi abantu bazoyithanda indlela esenza ngayo and then ayike salilayitha lonke izwe lavutha ke mfana hayi kwashuba ke mfana South Africa yonke everyone wasvuma so enye ke izinto eyisenza sibe nebond kakhulu ekuperforming kwethu yabo uyazi na ukuthi makuperform abantu bayahlukanisana and then uthi mina ngicela sicaze manitholele uma ngicela uthatha imali engaka noma unyathathe ngaka
thina kuthina sasingenayo into enjalo kwakuthi masithola imali senze into eyodwa efanayo. For example masingenayo iTV asinayo so u2 iTV ekhaya, let us go and buy lokhuzana iTelevision. Uma singenayo into esizoyidla noma singenayo transport yokuya lapha kumele sivele sithenge imoto ukuze sikwazi ukuthi sizame siye kwa makhono sethola ingane kumele kuvele kube ingane yethu zobabili phakathi akekho ngikudlayo. I'm just saying but ukuthi yonke into yagcina siba yinto ongakwazi ukuthi uyihlukanise because naye uJabu wayisikhulisa ngale bondi esengiyibona even nakunina yayizinto engisho so nina nizwa ngomuntu wangaphandle ukuthi wena uzalo ubani nikuzwa phansi kodwa kunina you are sisters yayizinto engizama uyichaza ukuthi thina ekhaya ngicela niyayibona le culture yasekhaya thina ekhaya sina cousin yabo makwathi how can you say uthando cousin kumina iyenzi sense cousin emzini yabantu ababenza cousin kubo thina cousin babo thina sinabo cousin nginobhuti nginosisi uphilana ngabanja nje cousin kwami ngisho kanje nje uphilana ngimiza ngingayithatha leso sibili lokhuzana yayizwa lento leyo so sikhule sikanjalo and abantu kakhulukazi kuma socials banenkinga zabo za kuma families awo lezi bengikhuluma ngazo so thina ekhaya asikwazi ukuhlukanisa ngisho ingane mangena uphupho ethi ngubaba usiya there is nothing we can do lokho correctwa ingane ethi umalume asinayo leyo nto leyo so iculture yethu singenayo but ke ngokwe environment yomphakathi kumele uhlezi explain izinto ongadingi ukuthi uyichaze but to ifamily yami hlezi ngisho ukuthi isikhulisa ngendlela it's funny ukuthi mina ngenza ugrade 4 esikoleni kwathi kumina ubani uma wami Caba ngini imagine mdalana nani mawusa grade 4 ngika grade 4 kwathi uba uma wami ngahluleka ukuchaza awubama that was the reason mbuzo indaba ekhaya babe u3 umamkhulu uMaphilani kuJabu kuma uNokuphiwe bahlale bendawonye esikoleni usiwa nanombani esikoleni wonke umuntu bayimemeza uthi ma and then mawusubuza esikoleni thi ubani uma wakho angikwazi ukuthi ngicacise ukuthi ngithi ngiyayibona leyo nto njalo so ngagcina ngifika kuleyo point ke njalo and then I was like abaphume kumina ngizophendula engiphendulayo I don't need to explain ezinye izinto emzini yabantu so umuntu ongibonayo namanje mina mangimemeza yona ngane yaNokuphiwe yona ngane yaJabu yona ngane yaMusa because kubona bobathatha indlela abasikhulisa ngayo and iculture yasekhaya ngaphandle ke yebo sekumele siyihlunga iyona ndlela nabo abaphila ngayo ngoba amanye ama families sithola ngempela umuntu onengane yakhe mina asina umndeni onjalo umndeni wethu uthi ayikho ingane edla ibhege enye ingayidli leyo nto enesinibone makusaphila thina ngeke iziyenzeke ekhaya leyo nto leyo ayikho ingane engenzele thina mama uthi phela ngesa angaze nishake kusasho ku podcast kodwa ngizambuye phuzulu akekho uzophathwa ngendlela esuperior kunomunye ngisho umunye osayi celebrity uyazi naye ukuthi asina celebrity njengoba nenzile nje la ningene nasulamanzi yayizinto engisho nizongena la ngithi before le podcast sengicela ukuxoxela abantu ukuthi before le podcast sikhohle umpopo uvuliwe namantombazane bekumela usule umuzi wonke akekho ozosula umuzi omunye egoqezana so enye izinto engicabanga ukuthi ke umehluko ngekhala futhi ngiyabonga ukuthi nginele ethuba lokuyicacisa lezi zinto kwi podcast hayi mina ngikhathe awu even ngiposte nje mhlambe nikho lona uzalo ba anginazi isikhatha lokuphendula lezo zinto I don't reply to those comments because izingane zonke isegcikeni ezami izingane zonke isegcikeni ezasekhaya thina esazilokho nokudila nazo kanjani understand I mean yeah sengiyabona yabo manje uzolobo uchaza kahle uma wakho uzalo uma wami yayibona leyo nto leyo umfana cousin yes I understand ukuthi kwamanye ngokwesikole kumele uyiunderstand leyo nto uma ubuzwa ama questions ukwazi ukucacisa but us as Africans ingane esegcikeni ingane yakho yabo that is why futhi nani ngihlezi mangihlangana nezingane ngaphandle ngihlezi ngifale phrisana abantu ngendlela efanayo ungafuni ukuba superior than ezinye ingane mayidlala ekhaya ngeke ngajabula nje ngifice ekhaya khona abadlali ukuthi abanye abakudlala ukuthi angikholelwa nje kuleyo ingane ziyafana zonke ekhaya ingakuma ngimemeza ngicela amanzi noma yakhe ngizomemeza ingane letha amanzi ingane ayiletha amanzi noma iphi ingane esimemezekile ayiletha amanzi oseduza kenze namanzi oseduza kenze namanzi
oseduza ke namanzi lapho cela amanzi yabo niyazi mase ngithi kuyahanjwa siyahamba ingane asihamba ayikho lento mangingena emotweni kukunini ukuthi ubani ovula isicapho uthanda ukuhlala kuphi akekho uzomela ahlale emuva omunye ahlale phambili awuyikhulisa ingane kanjalo because ucreate inzondo towards ingane kumele zibe into eyodwa efana and leyo role ke ekhaya iyasebenza ngabe ukamba mama uthi i-treatment yasekhaya khona umuntu ocansi special kuyena yazi nginombuzo ukuthi ubalekile abo ugogo nje ngidala nje more like why understand lento yenzayo why nayi understanding ukuthi okay ethi lento yenzayo because awusho ukuthi wonke umuntu afuna ubudokotela ufuna ube yini ufuna ube yini babe understand ugogo mfethu as much as lento yami enga understand ngicela ukuba honest lento yami enga understand ngoba wayengekho umuntu ongaphambili wami yabo ukuthi sesike sababona osorenso bephila ngalento so mina ngabantu bokuqala benza ipoetry kubonakala ukuthi ayibo ungayidrive imoto ungaba nomuzi ungaba nani usebenzisa ipoetry manje ugogo kodwa into engibona ukuthi ayisupporta Nkosi yami kuyena ngangufuna 20 rand wokugcina okugibela ngepoetry session nema respect uyayizwa leyo nto leyo so I understand futhi ukuthi senginento engiyithanda the most even though yayingenaso isisekelo esiphatheka ukuthi uzothi iphatheka kanjani nokuthi mina ngingane yomphakathi that's why mhlambe enye insight lokuveza impophomeni ukuthi why ngiyithande kangaka ngoba support ngiyithola kakhulu osomabhizinisi obaphatha izona babe ngiphi imali yokugibela mntwana uhambe uyobangena yabo baningi kakhulu abantu osomabhizinisi basipomeni obona osandila akekho ngakaze ngimhluphe kwi-era yethu kuleya minyaka ukuthi ngifike kuyena ngithi ngishoda imali yokuyozama siyophandela esiphanda khona namhlanje bayayiqhenya ngathi mabesibona sesiba ngaka awuka bedinga usizo wena umuntu oqala ukuthi abo siyakusiza kanjani yes nokuthi futhi mhlambe masumdala ukukhumbula mhlambe umuntu usedinga usizo ngiyakhumbula lo muntu engisiza athi ngimsize ngoba ungamngeke umuntu ngoba wena wakusiza usayingane masumdala manje kushuthi wena uzombuka kanjani nawe awumsize ngendlela akusizeni true injalo nje mina nginabantu engabakhohle empilweni yami enginenkolelo ethi ngaba ngikho la umuntu akhona ukube babe ngekho abazange babe nerole empilweni yethu so nje enye izinto ngiyangijabulisa ukuthola ngiyakana ukuthola ithuba lokuba kwi-podcast engikwazi ukuchaza izinto kamnandi kahle kaka lazilanda ama-questions amahle angascriptiwe nje niyibuzela ngiyabonga isidalo so nje moya engqondweni ngoba vele nathi besifuna ukwazi ziningi izinto nathi besivele sifuna ukwazi okay so sathi athi sik-interviewe khona sowazi nje ngawe mfethu as a person yabo so mina ngicela ukukubuza in one word ungazidescribe iliphi igama ungasho ukuthi leli liyimina nginenhliziyo enhle igama lakho nginenhliziyo enhle unenhliziyo enhle okay imoto yakho igreen nangu umuntu wanginothisisa lento le most of the time ugqoka ubani ugreen why imoto yakho igreen why ehleze emeshene imoto yakhe njalo ndemaye abasifika kubo Monday agqoka red okay Tuesday ugqoka green Wednesday asudidisa kancane ngoyellow Thursday usegqoka green Friday aphinda agqoka green Saturday adidise futhi understand kwa unotice note sometimes ingathi zakhe zimesha notshani no uqina ngazi indaba ungakize ngibe specific ukuthi ukhale ngokukhetha kanjani ukubona ukuthi khona into egcina engqondweni yakhe isizenzakalela ukuthi awu for example ubona ipouch uvela uthi awunayo ipouch yefone ivele ibe green ukhala ohlalihlale uvele but ngicela uinfluence ukuthi bengikhonze khona sasibiza ngesuit lento yamapantsola lendlela engigqoka ngayo le yespantsula yoblove so zayihlezi zizoba green and then engangiyithanda so ngicathi ke kwagcina kulokho kusondelana kanjani nokuthi ngiyithanda nje into ezohluka for me ngiyehlezi ngikholela ukuthi mina nginqeni kuyokwenza into engineshow ukuthi akaze ngiyibone yenziwa and then ngifuna ukuyibona ukuthi izohluka ngeke acabanga even le moto esihamba ngayo ukuthi what if ngiyiphendula ama seats abhekane ngaphakathi ngoba ngaze ngiyibona
uvuke namasitha abhekene ngaphakathi so ngikanjalo ake ngichaze kanjalo but ayikho into specific for ugreen nalo no pink yeah suspect neko babeka dawo njalo kadawo abolo mina ngingaphi lo maka wabona into pink ngisho kuthiwa yini yani ngiyayithanda lento why uyithanda because it's my favorite color. Ani abo ugogo wathi akumele ube ni abolo unempahla ezigreen zo ayibo ezinjani ezipink zodwa mangathi i-theme green akaduma ikhanda ngazi kube njani kumele ube nembala ube no green ube nobani kodwa ukuthi angangirelate nami ngento engishoyo angazi ngithini yeah wena uphephuli ke ngeke futhi wonke umuntu unayo into ayithandayo but mina yeah kodwa yabo nje mina ngiyithandile lento esiyenzile siyabonga Mpungose ngiyayithanda kade ndifuna ukubiza igama Masiya yeah acela uzivalilisele lapho ushayele nje ukuthi ubonge kwabantu abasithandayo nabantu abasibukayo nabantu abasilalelayo usibongele besiyabo ngaMpungose ndijabula nje bathola baloku kubiza ngegama ilokho uzane ngiyabonga kakhulu ngethuba eninginikeza lona and I'll make sure ukuthi because sengiyanibona benganilindele ukuthi nikwazi ukwenza podcast enhle kangaka for me I'll make sure ukuthi ngitholela ama guests are right celebrities abantu abakhulu bazohlala nani ba interview yinina ngenizokhuluma futhi ngifuna niqale ngomadongwe uzama ngoba uzobe la elokushini ngicela ngo Tuesday so ngizombiza ngimtshele nibe nesikhathi ngiyabonga kakhulu ngethuba ningiyalona niqhubeke nibile ndlela eniyona kuningi kakhulu okuhle okuzayo kunina mina ngiyabonga kakhulu nakwami Mandisa Kheswa siyakuthanda cela umuntu othi siyamthanda mfethu siyakuthanda mawusibuka nje kodwa maboza squad yebo abantu abathandwa yinina yazi ngivuka eksene ecula ingoma yami kwi-shin hall yakhe yabo siyakulandela mfethu guys ngimtholela Mandisa Kheswa ngiyemandisa Charlotte alikho igama elikhona phakathi kuyena Mendi Kheswa ngicathi uyakufollowa even on TikTok yes manje ke ngicela yabo nimtheke no ngizomtshela definitely ngizozama ukudlulisa umyalezo ke asisho lento yakhe ethi and if you already subscribe then when we boza wemba yalala bye guys ngiyabonga kakhulu bafethu